Mashasha no Miss van der Merwe, abantwana basendlunkulu, ikakhulu umndeni womntwana wakaPhindangene Boshenge, ubuholi bonke obukhona kusuka umhlonishwa uhlabisa kuya kubaholi be-Women's Brigade, ubuholi be-Youth Brigade, Amakhosi asendlunkulu nabesilo, ikakhulu kuyinhlaka zonke ikahulumeni kumaqembu ezepolitiki ahlangene lapha. Umuntu akazuba mude kakhulu egameni lendlu kazwelonke sizokhumbula ukuthi izolo usihlalo wendlu kazwelonke Inkosi siyahlolwa ube lapha esuka eintabeni zaseGoli, kodwa ethunywe yiwo wonke amakhosi alapha eNingizimu Afrika nase-Afrika iphela ukuzothi dudu. Siyafisa ke egameni lendlu kazwelonke ukusho ukuthi sibe nenhlanhla Boshenge ukusebenza eduze kakhulu nomntwana. Kodwa ke ngeke sababade kakhulu ngoba ngosuku langomgqibelo emva kokuzwa lezi ndaba siye sahlanganisa amehlo nomndeni, kanjalo nasosukwini la izolo. Kunye kuphela nje umuntu afisa ukudlulisa okokuqala, ukudlulisa ukuthokoza kuhulumeni kazwelonke ukuthi akubone umongameli wezwe necabinet yakhe ukubaluleka kwaleli qhawe, kwale icon. Mndeni wakwaShenge, siyazi ukuthi kubuhlungu kakhulu kini, kepha esizokusho ukuthi yebo siyalila namhlanje, kepha emazulwini kuyajatshulwa, kuhalaliswa imisebenzi yaleli qhawe. Ngiyafisa umhlaba wonke wazi futhi uqonde ukuthi umntwana wakaPhindangene ngale kokuba umongameli wokuhlonishwa we-IFP, kodwa ube yiglue ikakhulu esakhiweni sobukhosi. Nakuba siyakhuluma namhlanje emva kwale democracy, kwaba ukusacrifice kwakhe, esacrifice ngempilo, esacrifice ngisho ngeqembu uqobolwane. Omunye umuntu wayeyobuka iqembu kunokuba abuke izinto ezazibalekile, kodwa wancamela ukuthi athathe isinqumo sokuthi angavela ngabi ingxenye neqembu lakhe ngo-1994 uma nje imfundo zesilo, uma nje udaba lomhlaba lo lokukhulunywa ngalo namhlanje. Osuzwa nombani athi ITB land engenawo kodwa umlando ojulile wokuthi kwa-sacrifice abantu ngezimpilo kuvikelwa lo mhlaba. Sizothi ke hamba kahle Shenge, hamba kahle Nqengelele, hamba kahle Mnyamani, hamba kahle Mvulane. Usifundisile okukhulu, ikakhulu inhlonipho. Amakhosi asendlunkulu, ngiyocela ukuthi sihloniphe, siqhelise umntwana wakaPhindangene ngento eyodwa, i-unit nabesilo. Iyona nto abehlale isho njalo. Ngiyafisa ukuxolisa kakhulu emndenini, ikakhulu Mntwana uNtuthuko, ebudaleni bakhe umntwana kaPhindangene beke kwale ngisho umshayele ucingo
kodwa ngesikhathi azoqeda ngalo imisebenzi yakhe ebona ukuthi kukhona ucingo obekade ulushayile ubebuyela. Mongameli we-IFP baba uhlabisa ubuholi bonke be-IFP siyafisa ukunibongela ngoba Inkosi umntwana wakwaPhindangene ubengeyona nje umholi we-IFP kepha ube umholi emhlabeni wonke. Ngikusho lokhu ngobufakazi kusukela ngomgqibelo kuzwakale lezi ndaba. Amakhosi all over the world ubufakazi baloko sokubona ngomgqibelo lapho amakhosi enza inhlelo zokusuka kwinkalo zonke ngoba bathi Mdunge uze usize usidlulisela amazwi athi uma kuke kwafela kwaZulu kuyobe kufe iSouth Africa neAfrica yonke. Socela ke ukuthi sihloniphele liqhawe ngokuthi kube nokubambisana. Kodwa ikakhulu siyafisa ukubonga kakhulu emndenini ukuthi kuthi nange insuku zokugcina ayikho into ebabhlungu kimi njenganesikhathi engisibonile somntwana kaPhindangene nezinto ezinye azikhulumile. Into ebibaluleke kakhulu babuhlabisa umntwana kaPhindangene ubazana noNkulunkulu. Ayikho into ebaluleke kumholi njengokwazana noNkulunkulu. Eyinsukwini zakhe ezokugcina bekunezinto ebezimphethe kabuhlungu ejulile enhlizweni yakhe ngokuthi wayekholelwa ukuthi kuyothi makufika lezi insuku zimfica aphumule kahle, athi mayofika emakhosini angaphambili aseve kuwo njengoNdunankulu kaZulu ngokwethembeka nangobuqotho, afika athi phendukani nibheke entabeni zasemhlabeni nibone imisebenzi engiyenzile esikhathini ningene kuso. Ngoba ubesho asengiphile insukwini zombhanzi. Lale kahle shenge, lale kahle nqengelele. Sohlale sikukhumbula njalo esikunxusayo ukuthi sengathi izwe lingaba nokuthula libe noxolo. Sengathi izwe ikakhulu kulezi inkulumo eziningi kwaZulu sazi ukuthi akukhulunywa phezulu komzimba kuze kuthukwe inhlamba. Siyanxusa ke ukuthi noma ngabe ubani obe nakuphi ongabe ube mbambele noma ngabe kukhona la iminyathelo ekonikhona, kodwa bese kufika lapha ethi uNkulunkulu uma esehambile uxolo lami ngilishiya kini. Siyathokoza.